one day kusekuseni nivuke nilungisele ukuya esikolweni. Ayi ngiyavirapha ukuya esikolweni phelile ukukhekereza mfana zivuliwe isikolo manje. Ayi mama ungasolo kunitshela ngokukhekereza wakwazi ukuthi kubhora kanjani esikolweni. Kubhora yini Samkero? Kumele nifunde nicede niyosebenza nizoba nizimali zenu. Mama kanti esikolweni siyera ukuthi sithole umsebenzi ukuze sithole imali. Yeah Samkero. Mama musikungcono niyekere ukufunda azange nithi ngifuna umsebenzi mina. Uyakura wena uyoba kanjani ungasebenzi onganamali? Mara mama musi noma umjafta ungubaba mara akanayo imali musi. Hey hamba esikolweni wena Samkero unganginyanyisi. Anyanisi, ngithi unganginyanyisi, anyanisi okwenzani? Ngoba ngithi unganginyanyisi. Nivele niye esikolweni. Nifike esikolweni. Umem athi sikhiphe ihomework. Yeah, zivuliwe isikolo manje ayobe niwenze umsebenzi wami. Nivele nithuke ngoba mina azange niyenze le homework. Samkelo, uyenzile homework angisho? Yeah, niyenzile tishere, nisabheka le ncwadi. Nivele niyenze ngathi aniyitholi le ncwadi. Kanti ikuphi le ncwadi? Eish, mara le ncwadi seyinyamarere manje ngoba beyirafa ebhegini ke. Samkelo, ungalingi ungenze isilima sakho. Ngimdala mangingaka. Uyenzile le homework yes or no? No, yes. Samkelo ngicela ungiphumelele eklasini lami ngoba ugcwele ukuphapha. Uthishere anicoshe eklasini lakhe. Wena Samkelo uzofunda after school thina masibuyela emakhaya wena uza esikolweni uzofundiswa amagundwane. Nivele niwere ekhaya. Unjani mama waphirisa kahle? Niyaphila Samkelo bekunjani esikolweni? Ayi banicoshile esikolweni bathi nizofundiswa amagundwane. Uzofundiswa amagundwane? Kanti wena uyenzeni Samkelo? Mina aniyenzanga next umeme uyathanda kunisukela. Samkelo angeke bamane bakusukela uthi ngithathe ifoni ngimfonere umeme wakho nimbuza ukuthi umenzeni. Hayi mama ungamfoneri. Hayi yabona ke kusho ukuthi khona into oyenzile hayi ngiyamfonera mina. Okay ke mama kungcono nikutshele ke. Ngilindile phela Samkelo khuluma. Mama unicoshele ukuthi anibharanga ama homework. Samkelo ufuna ukufera esikolweni? Cha mama nifuni ukufera. Manje wayo ungabhari ama homework. Bekunga mistake mama. Kuyokusiza ke ukuthi ubhare ama homework wakho otherwise uzophinda grade 1 kaningi. Nivele nithi kungcono niyenzele homework. Ayi mara umem naye. Samkelo wenzele ama homework. Kungcono ukuthi uhambe la esikolweni uzobuya ebusuku uzofundisa amagundwane. Ayi mara uthishera kaphilisi kahle lapha ingqondweni. Ukhona umuntu lo ongafundisa amagundwane mara. Hayi nibhare nicedele homework nibuyisele izincwadi esikhwameni. Kusasa ekseni nivuke nilungisele ukuya esikolweni. Hayi namhlanje angeke anicoshe uthishere ngoba niwayenzele ama homework. Nivele nifike esikolweni. Good day class. Good day ma'am. Okay today ngizonika homework esha ne. Nivele nifakamise isandla. Samkelo yini unombuzo na? Yeah thishere. Buza phela. Kanti ngoba izolo usinikile ama homework ke manje wayo ungasikhiphisi izincwadi. No Samkelo lo msebenzi loyo ngizofuna kusasa. Hayi wena thishere awukho fair. Angikho fair kanjani manje? Mani ngakabhari ama homework ufuna sikhipha izincwadi. Mara mani bharire ama homework awubheke umsebenzi wakho. Manje Samkelo ngenzeni? Ngilalele wena. Ngenze ngendlela ofuna ngayo. Hayi anithi yenza ngale ndlela le enifuna ngayo. Bheka nje manje ukuthi umise iklasi. Iklasi elimile ngenxa yakho. Nimise iklasi. Hayi iklasi rimise izitina namasamende. Wena Samkelo sengikhathele nguwe mfana wami ngifuna ukususpenda for 5 days ungeze esikolweni. Uthishere avele anginike iform lokuthi nginike umzali. Nithatha le form unika umzali wakho. Ususpendiwe wena for 5 days ungeze esikolweni. Nithathe le form niwere ekhaya. Nisahamba endleleni nivele nithi kungcono ngirifihle le form ngingamkhombi umama ngoba uzongithethisa. Nifike endlini. Samkelo sobuyile. Yeah senibuyile mama. Bathini esikolweni? Hayi umeme uthi yimi umntwana lo ohlakaniphile esikolweni ukudlula wonke umuntu. Hayibo, hayi yabona manje Samkelo kusho ukuthi uyafunda. Yeah, manje vele seniyafunda vele seni serious. Sasa kwakhona umama anivusi. Samkelo vuka before uba ready esikolweni. Hayi mama aniye esikolweni namhlanje. Awuyi ngoba kwenze njani Samkelo? Hayi umeme uthe abantwana laba ababharire ama homework bangizi esikolweni for 5 days. Bese laba abangayenzanga ama homework bona bayaya. Yeah, laba abayenza ama homework abayi esikolweni for 5 days ngoba bayararera. Bese laba abangayenzi ama homework bayaya esikolweni ngoba abarareri uthishere. Bese nithukiwe Samkelo ngizitshela ukuthi uyazirovera. Hayi aniziroveri mama. Okay Samkelo ngicela ungithengela ibisi lapha e-store. Okay mama nizoyenza lento le ontshela yona. Nivele niphume niye e-store. Hayi yabona uSamkelo kusho ukuthi kayafunda manje. Awuthi nibheke umsebenzi wakhe wesikolo. Umama avele alithole le form lasesikolweni. Alifunde le form. Unjani mzali kaSamkelo? uSamkelo simcoshile esikolweni for 5 days akayenze umsebenzi wesikolo. Udelela uthishere. Hayibo uSamkelo kanti bekanicambela amanga makathi uyawenza umsebenzi wakhe wesikolo.
uzanithola kahle. Nivele nibuye endlini. Yo mama yazi ibizi serichipire manje. Awunyeke ngamabisi Samkero. Yini le? Iphepha mama. Iphepha lani Samkero? Iphepha rasesikorweni mama. Iphepha rokwenzani Samkero? Anirazi yazi athi niribone. Rephepha lithi bakuxoshile esikorweni Samkero ngoba awurarela buthishere. Mara unobhizwa nikhohlisa uthi wena bathe nirove esikorweni ngoba wena uyararela. Eish, beningazi yazi. Wazi kahle Samkero. Ngifuna ukukutshela ukuthi from today awusayi ngaphandle uzohlala ra endlini ubhala umsebenzi wakho wesikolo. Kusasa kwakhona nivele nikhiphe incwadi niyenze ngathi niyafunda. Ayi yabona lo thishere lo ngizomthora bheka manje ukuthi anisakhona ukudlala nomngane wami uSifiso. Nivele niplane ukuthi nizombamba kanjani uthishere. Iplani lami lokucala nizomfakela iperepere esikhafutinini ababere ukuze angakhona ukufundisa. Bese nimfakela itswayi lapha ebhodleleni lamanzi wakhe ukuze angakhona ukususa reperepere. Plan number 2 nizobhoboza amatayera wemoto kathishere ukuze angakhona ukuya endlini yakhe arare emotweni. Plan number 3 lapha emotweni yakhe nizofaka amagundwane ukuze angarari kamnandi khona lapha phakathi emotweni. Yeah. Seniredi kuyenza ramaplan. Kungcono nithathe zonke izinto oniyozisebenzisa. Nivele nithathe iperepere, nithathe itswayi, nithathe isikero sokubhoboza amatayera wemoto, nithathe amagundwane, nifake zonke lezi zinto esikhwameni. Nivele niye esikorweni. Nifike ningene eklasini umem athi, "Samkelo, I hope usifundile isifundo sakho." Yeah, senisifundile isifundo sami thishere. From now on, senizorarera yonke into ontshera yona. Nivele ngizibuzise ngamabomu. Eish, mem, benisacela ipen esha, reyami seyajema yazi. Okay Samkelo, ngena ngapha e-store room ukhiphe ipen eyi-1 eboxini. Ningene e-store room niyenze ngathi nikhipha repen. Nivure isikhaftini saka mem nithere reperepere phakathi esikhaftini. Nithathe itswayi niyithere ebhodleleni lamanzi. Niphume e-store room. Uyitholile ipen Samkelo? Yeah, niyitholile thishere. Ngiyazibongela. Mara benisacela ukuya e-toilet. Okay, usheshise Samkelo. Nivele niyenze ngathi niya e-toilet. Niye ekarini kathishere. Nifike nikhiphe isikero esikhwameni nibhoboze amatayera wemoto kathishere. Nifakela amagundwane phakathi emotweni. Maniceda niboyere eklasini nihlale phansi. Sifunde sicede. Kuvele kuba yibreak siphumele ngaphandle siyodla. Umem avele angene e-store room. Avure isikhaftini sakhe adle. Lokudla kwababipelepele kangaka. Athathe ibhodlela lamanzi aphuze amanzi. Nalamanzi nawo ababithwayi. Kenzakalani kanti la? Hayi, sengisadla endlini ngoba sengiluthe ne-hepatitis. After school ngimwere ekhaya. Uthishere avele aye emotweni yakhe. Hayibo, imoto yami yenze njani manje? Hayibo, ipontshile. Ipontshiswa yini mara manje? Ayi kusho ukuthi ngizalala khona emotweni. Ebusuku asathi uyarara uthishere amagundwane avele amrasela. Yo, Nkosi yami, sekunamagundwane la emotweni. Niphumula nini mara ye? On the next day, niboyere esikorweni. Nisahamba endleleni nizibuze. Kaze uthishere uyenze njani lapha esikorweni? Ayi, mara senizabona phambili. Manifika esikorweni nithore kune-meeting, uthishere athi, "Ngicela ukuthi lo oyenze yonke lento azikhiphe. Ngisho lo wafaka ipelepele ekudleni kwami, wafaka itswayi emanzini wami, makaceda wapontshisa imoto yami. Nakhona akunankinga. If akafuna ukuzikhipha, ngizobheka kuma-CCTV cameras ukuthi ubani oyenze yonke lo mshikashika. Ngiyobheka kuma-camera. Nivele nibone ukuthi ukuphika angeke kunisize ngoba manje obvious ama-camera anibonile maniyenza yonke rento. Kungcono nisale nikhuluma. Thishere, yimi umuntu lo oyenze yonke rento. Beniyenzisa ukuthi benibona ngathi wena thishere uyanihlukumeza lapha esikorweni. Wahlala uthethisa mina kakhulu. So ngagcina seninama-enga, that's why niyenze yonke rento. Uthishere avele athi, "Eish, nami ngiyaxolisa Samkelo. Ngakho konke ngikwenze kona. Nami ngiyawabona amaphutha wami. Ngicela ukuxolisa ngalokho." Savele saxolelana kanjalo sinothishere.